Ungangithatha nje ngobutsotsi. Angithi igelezile, mayigeleza igeleza kanjani? Lalela. Mayigelezile yona isuke kunento ethi. Yes. Yabo nje manje bese siyayithatha nje ushwanse lesizwe ibeke senda ikhombeni. Bese ingathi ithi qa bese iyageleza. Phela yakufike yakhomba bese yarola kanjani. Amanaye man. Hayi into eqala phansi usuvela angizwa ukuba inyama ngapha awuvumanga yes amgcoka kalibini hawo ngiyabona akagcoje zosinyama hayi akadlale futhi ya yini leyathi la wow orange bafa orange lele lomisile orange futhi yazi kanti kanikala kanjani manje wo ukhona abakhomba mabekhomba phela bethi wena wafaka iruna la shitsi kanikala kanjani phela mayo ngibonisa something ngiyakwazi yebo ayikho ke manje mina ngifuna ukuthi akumele uthathele ekhombe khona kanti lento ikhombe phile ikhombe orange gondule manje orange orange bafa yabo impela dayetha mntaka mama hayi senomono bona kade ngidla kahle ngaze ngicova selini ngingafuna cake ngifuna ngiyangibona ngathi la aluza spothe cake wasenza la xosha kanti kanjani asayidayisi nokudayisa leyana ngisho ngayithatha ibeke wasombhedo okhombeni inyama uyibuke into nyama ngiyangibona selina wala ngikhoba sibalambe ngomngqobayo wangoba siba iyo bomqele mina ngapha umntwana nyama izambane safa mazambane alo hayi cha bona emesithi phezulu hayi alele safa mazambane sothi ndebanyana la uthonzana umuntu odlalayo uthonzana ngoba zawe kusasa Condition man, futhi lokho nebe khona lo ngibambe inyama. Ngifundisa ngibonana inyama. Hawu. lala phela ngizothola amanzi ayizi hawo lokugcina lokugcina uwaphinda dlala phana khona mfana you to the next yamtshela lutho uthatha plate angithi yashuta na ikamera Uflower cha ikamera ngibekele yashuta angena uflower. dala flo Ngibona kahle ngifresh kakhulu. nantazo dlanje sokuphela ukudla uzithola okay okay ukuthi sihlapukele awungeke Ngishika. amazan thatha impela sitshini izinto zakubabonisa mina lutho oya hayi ngidala kabyo yeah ngoba sithi yabo Hayi orange le. ayikonda iphakathi Khala phansi, khala phansi. Inyama. Asabi pa ninyama. Inyama. Dale balo. nang lo nyo ay bafana zonibulala ngiyazi chips anza kumlo lo Ayinqobi le nyama. Lenyama sebelinqongele. nganyama ngicabanga ukuthi mangumlazi umntadana Yabona nje kahle kahle bawafuna umunye lutho la. Lo flower lo unqunywa bona. Lonke be right. Manje iwaflower nani yanqumi. Ngala manje. Ngifuna ukudla mina. Hayi. Yabona manje ngithola. Ay baba. Nefisi zamba. Yabona manje ngithola uflower lezi ngane zokaxolela. Tela. Ngisho phansi kwena. Sakubekile she. Flower. Flower. Amala uthi mothu. Water. Abathi phuza. Water. Uzophuza mama. Asebenza wakhe hate me. Awuthathe phela isitsha zakho. Guys, zambe ngizimo. Stop impela mama.
Vele kade ngidla. Umlomo. Ungachaza umlomo. Kade ngidla. Awuthi Botho abantu. Wehlisa lezi ndawo. Yo. Sisi, ngana wena. Ngidlala naye. Bukani. Hayi. So wakhomba Hayi. Azahlene. Ngizele likhulu nje. Izambani le roasted. abanqunde lamanga. Boyiliwe lezi. Alona ukuthi. Waphatha kwasisitop. Yabona lesishafe asinalutho. So vele ngipha. Mara unalezi. Hadi yapeninya. Sasa. Uthola omunye. Bela flower. Ngizokunika ukulawa. Alright. Unake bathi nyama. Thathi nyama. Hayi asibone senda. Mara. Wena mawuba amanzi awuyo kwicamera. Wawuzobenya ngusela camera. Ayile. Amanzini. Asikhomsekile. Awugcobe. Musaphumula phone. Agcobe. Agcobe. So, isikhathi sobathele emlonyeni amazwana. Yabona Marcos bese. Marcos bese abafowethu. Hawu. Hayi sesenta. Hayi. It's a center. Let's set up. Baso. Hey. Tell me food is amba. Akho ukuthi kanjani ukuthi Ispelani. Futhi yaka. Hayi, walo. Walo lokho. Mami, nesifaka sakho lesishasho kanene. Woza. wasingaba ngufeka. Bese nami esikamane. Angisakugcoba isibalo sakho. Ungifaka ekhanda. Sozofla omningi kakhulu. Yo, kana mina nasemhlaka. Hayi ngisagcoba flower nje. Awu. So guys, Akona abazi. Wala basosa khipha flower. Anthola transfer man. Anthola transfer. So. Na tsasa khipha flower semzibona wakho. Siyafana so amagwini. Endeka. Dlala mthe basibanzi. Alo wena. Zi. Senze alona. alona sihambile manje kwa. Usafika khona. Amazwana abantu abafika. Ay, alona buya ndoda. Niyanje. Bangigcomfla wekhanda. Nami bamphinda Phela mina njani? Ibile bayangiphinda Lenzani phela mina ngichina nokuchina kodwa bayobhala. Ha? Awuphathi sitha sakho esingelani ngitho. Udinga. Yeah. Kukhonyana. Uthi. Qoqe vitsi. Udinga. Dlala ngokuzana. Ukubona leli khanda linani. Zam. Yabona ngokubamba uflower nje. Uflower impela yona. Onjini. Hayi kancane. Fana uflower mama. Asenzela la igame. Azish, usikhali. Ngobisi phela. Siwale ugezile Senza abantu nabayisonile. Ngwaza lawo isikhubu khona. Ay. Wena ulana wena. Uzadeya. Hamba nje uthi. Hayi mana. Ngiyaphinda babona. Edit. So edita kule. Wazi. Okay, ingakuzakwazi iPhone zakudala. Umdla Edale kanje sathi ngithi. Hayi gcwele. Manje ngane. Ngipinde. bafowethu. Bana. No. Siyavalelisa sigcwele manje. Asizathi. Hlanga sinalo.
Amanzi. Amanzi bafethu ana ngithi moto. Usamanzi moto. Hey Nkosi yami ngavele thola ufla ugcineni. Amanzi bani mase. Dora amanzi. Amanzi. Phuzana amanzi. Sivala amanzi. Athathi nyama. Thathi nyama. Lethe lapha mangaba uyazifuna uyezela. Bisinyama lapha wena. Bese siyahamba. Amanzi. Okay, baba in guys. Okay, sesiyaqalisa manje. Ayi spark jet bafethu. Banguflawa. Hey. Yenza Dala John. Izama. Move muzwa. X. Amanzi. Fast and furious. Manzi. Fast and furious. Samba. Fast and furious. Uflawa. Ayi kani. Abafethu now. Dala. Asinanda. Inyama. Inyama. Hanini. Uflawa vele sinawo so yabo. Sam, masi. Nyama. Ngazani. Hello. Amanzi. Hayi, insengikhathi phambi. Sizaleliseni. Ngoba yalo. Anjiri uzophela. Awuthi sipha. Awubagethi. Kefa. Dala si. Oh yeah. Inyama. Wanje lusibawa bangabonzi inyama. Uspini impini. Kasi inyama phela sidlale fast. Hayi, uspini. Gloria phela. Spinalo. Mbona ngizabona inyama kayisi. Angazi ngibona igame ebhora njengale. Zambane. What's fun? Nyama. Hey, wait. Agora mas só uflawa kala phansi game. Maka Don't must. Musha umoya. Samu. maka eto kudla qale phansi mase ngithola uflawa la. Zambani. Zambani. Dlala. Yeah. I'm not here.